Njengoba izolo bekuphela iminyaka emithathu selokhu umengameli wezwe uCyril Ramaphosa amemezela ukuthi izwe liyavalwa thaqa ngenxa yobhubhane lwesifo iCovid-19, ziningi ngembukeli izingqinamba abantu ababhekana nazo ngenxa yalokhu. Ukuthola kabanzi ngalokhu sixhumana nePhini likaNgqongqoshe wezeMpilo uDokotela Sibongiseni Dhlomo. Dinangwe, sikubingelele sikwamukele indaba zasemini. Sibonge kakhulu baba, futhi siyathobeka kakhulu ngokuthi ukwazi ukuhlanganyela kanye nathi namhlanje la endabeni. Sibingelele kuwe ndodakazi, sibingelele konke abalaleli nababukeli bohlelo. Yebo, Dokotela uDinangwe, ucabanga ukuthi ungakanani umonakalo wenzeka kwingqalasizinda yezempilo ngenxa yobhubhane lwesifo iCovid-19? Uzokhumbula ndodakazi usakaza ukuthi kwahleleka ukuthi kwakhiwe izibhedlela esasibiza ngokuthi ama-field hospital, mhlambe lapho kwakujika ihotela noma indawo kade kuba ihlalisa abantu ngendlela bese kuba isibhedlela ngokuphuthuma. Kwase kuhlehla ke kwathi amanye amawodi ayekade ekhona ezibhedlela esebenza ngomsebenzi ojwayelekile avalwa ukuze avulelwe isimo sasiphuthuma sabantu ababeqadwe ile sifo seCovid. Kwahlehla ke nokuthi kube khona abahlinzwayo eindaweni ngoba bathi bengene khona begula nje ngokunye ukugula. Kangako akukho kwakangako ukuthi iCovid mhlambe yahlehlisa yadiliza noma yenze izakhiwo kade sisebenzela kuzona abantu zangasebenza kahle zakhahlamezeka. Okunalokho sazandisa sakha nasezitedium, kwajikwa izitedium zajikwa zabe izibhedlela, kwathi namagumbi amanye akade engawenzi lo msebenzi ajika kenza lo msebenzi. So kwashoda ke ukuthi sandise noma kusabalaliswe izibhedlela ngohlelo lwakade lukhona mhlawumbe ukwenza nje umsebenzi ojwayelekile kwase kubhekwana ngqo nesifo lesi sasibhekela ngaso isikhathi. So azikhahlamezekanga ongangokuba uthi zakhahlamezeka zaguqulwa zonke izibhedlela zabhekana ngqo nalolu khuvethe sasibhekene nalo, kwakhiwa nezinye zaziphuthuma lezi engizo ukuthi ama-field hospital, kujikwa ihotela noma kujikwa ihholo elithile iguqulwe libe isibhedlela. Siyakhumbula Dokotela ukuthi ngesikhathi vele sekuvalizwe thaqa, ezinye zezizathu zalokho kwakuwukuthi kwenzela ukuthi uhulumeni akwazi ukuyilungiselela ukuze akwazi ukubhekana nalolu bhubhane. Ingabe lwasiza yini uhlelo lokuvala thaqa izwe ke i-lockdown ekutheni uhulumeni akwazi ukubhekana nobhubhane lwesifo? Msakazi, ake ngenze nje umlinganiso. Uyakhumbula ukuthi ngesikhathi kuvalwa izwe kwaba khona nezikhawu lapho siphinde singagcini ngokucela ukuthi izwe kwavalwa nendawo lapho abantu babehamba beyoyijabulisa khona bephuza utshwala, ekwaba ke inkinga enkulu leyo ukuthi bavalelwe labo utshwala. Kodwa umsakazi uzobona ukuthi lokho kwasiza, kwathi lezi indawo kuthiwa ama-emergency admissions, ama-ICU avuleleka kakhulu ezibhedlela ngoba kuyasifundisa. Sobuye sixoxe ngenye ilanga le ndaba yokuthi kanti ukuthi kungabi khona utshwala bube ukuchitha isaka ezweni kuyancipha, abantu abamane bagwazane nje badubulane, kube ney'ngozi zey'moto emgaqweni, kugcwale ama-ICU namagumbi. Kwavuleleka ke imibhede eminingi ngokuvalwa kwezwe, nanokuthi abantu phela babengasahambi benama yikuphi, liyancipha ke negciwane. Uma likhona ekhaya lapha kwangithi igciwane lalisala lapho ke kulowo mndeni, lingasabalali abantu beya kuyijabulisa noma bephuma begcwala kakhulu emasontweni nakuma-mall. So kwasilekelela kakhulu, babegxeka abagxekayo, kodwa ukuba kwenzekanga ngabe ubhubhane lwagcwala umhlaba wonke njengoba sabona kwaba khona amazwe akhahlamezeka ukudlula thina eSouth Africa ngale ndlela ekwenzeka ngayo. Ngokwey'nsiza ke zombuso, ingabe uhulumeni wakwazi yini ukubhekana nomthamo wey'guli? Uma ngabe kukhona la kwakugqoza khona, ingabe ikuphi? Salekelelwa ukuthi kubanjiswane izibhedlela ezizimele private nezibhedlela ezikahulumeni kubanjiswane, ngoba wawuhambe uzwe kuthiwa ngake ngabona nje nangakithi lapha eThekwini eSiphingo sifuna igumbi lokulalisa wakithi weklinekile, kwathiwa asekho umbhede ema-ICU.
kodwa ngokubambisana nezinye izibhedlela eziprivate kwasabalaliswa nolwazi-ke lokuthi abanye bagcina sebenikezwa bexhunywa oxygen bekhona laphana kuma-admission room ngoba ayingasekho ngempela ama-ICU. La sigabha kakhulu lolu hlelo lenkinga ye-COVID kodwa njengamanje noma sesibonile lwasigabha kangaka kwagcina kungasasebenzi khona kwama nezinye izinhlelo zokubheka abantu HIV, TB, aba-high abakashukela. Sesiqalisile ke manje ukwenza inhlelo kusukela ngonyaka odlule sithi ke i-recovery plan lapho sihlanganisa ke ukuthi senze ukuthi kusheshiswe ke kuvele kulethwe idingo kulabo kwakuvuleke khona izikhala ngokuthi bagodukise njengoba nje ngikwenzela nje umzekelo umsakazi abanye bethu ababephethwe mhlambe izifo zamadolo kudingala bahlinzwe sasibagodukisa namaphilisi ezinhlungu sithi hayi ungcono abahambe bayowadlela ekhaya ngoba imbhede ayikho so kuye silivule kamuva uhlelo lokuthi bangahlinzwa nini ngoba akuphuthumi ukuthi nje babe sesimweni esiright okumanje sagabhwe iCovid akuye abaye emakhaya so kuye sibone sibalande nini. Sibonge kakhulu baba uDhlomo ngesikhathi sakho namhlanje. Mina imbukeli lo bekuyiphini likaNgqongqoshe wezeMpilo uDokotela uSibongiseni Dhlomo. Besixoxisana naye ngoba phela manje kuphela iminyaka bekubungazwa noma ke sekuphela iminyaka kwaqubuka ubhubhane lweCovid-19.